Mase umuhle kanga kwenzakalani dokotela? Hey. Impilo ihamba kahle. Let's clap hands guys. No. Anginawo umsamo mina. Yazi mina ngicabanga ukuthi abalaphi besintu kumele bebe nomsamo. Ngikuzwile. Yes. Ubungozi lobo baziyo nawe ngizwile ukuthi uyabazi. Ngani? Angithi kodwa leyo nto le isike iqondane naye lo muntu akaphuma yobheka. Cause uzohlala athi kuhle kanti ilokho engisho ngithi kukhona okuphi. So akambo ibhekela impilo yakhe kunzima ukukhuluma ngomunye umuntu. Angenzeka lokho baba. Ungenzeka ngoba nawe umuntu nje ungekho gay. Kungabi ngathi sikhuluma ngama-gay kuphela. Nawe nje umuntu uzalwa nje angithi. Kodwa uyakwazi ukuthi ngesimo sakho uyiso usiphakamise kakhulu. Sibe yilento oyifunayo. Naye usuke wrong uyakwazi ukuthi noma egay ahambe futhi awu-eda more ukuthi lo gay bama ngidle ngabo. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Patani, I am your chef, and of course, Hibana, Sawubona. I'm not alone, he's back. Guys, you've been asking me, and Nangula, Sawubona. Yebo. Waze wafika nje sewumchama sewumuhle kanga kwenzakalani dokotela? Hey. Impilo ihamba kahle. Let's clap hands guys. No. Yazi akusho wena? Yebo. Impilo? Hayi akusho wena. Yebo. Yabona mabethi umuntu umbona ngembala. Okay. Hayi ngifunga ngawe namhlanje. Iqiniso la ngithi mina nguJesu wasemhlabeni manje. Halala. Dokotela. nguJesu wasemhlabeni. Thank you for coming. Abantu impilo bayibika kimi. Asibambe lapho ngoba kusekuningi esixoxa ngakho. Please let me not take a shine away from you. Sengiqalile ngicela ukuthi uzazise ukuthi ungubani, ubuyaphi, udume ngani kulabo abangakwazi abasafisa ukwazi. Yebo. Esizweni sonke. Udokotela u2+2 lo oqhamuka endaweni yakwaMhlaba uyalingana phansi eJozini. Abangaziyo ke bangazi ngosigadla senyama safele emazweni undaba zabantu sakhulumisa. Bakhuluma kwahlula iphoyisa. Yebo baba. Umelaphi nje wendabuko olekelela abantu ngayo yonke indlela. Yebo. Dokotela, let's do this before we Awuthi ngithathe kanje. uyayazi ngithi. Awuze. Please, you need to drink phela. Dokotela mina ngeke ngizosanga ubani ozongisiza mase ngiba nocaca ungahlambuluki lolude. But you know what, Dokotela, I don't take you for granted. Exactly. Thank you so much for honoring the invitation to come and sit with me and the Munchies here and the one that are watching us emakhaya. Let's drink. Siyabonga. Nizwile ke usichazile ukuthi ungubani ubuyaphi ene udume ngani. Last time they were asking me your number. Ngicela ukuthi ubanikeze before ngiqhubeka ne show. Okay. Inamba yami yocingo ithi 072 737 8514. Again? 072 737 8514. Thank you so much. I want to acknowledge you guys. Thank you so much for joining us. I don't take you guys for granted. Anyone that is watching us at home, I want to say thank you. I don't take you guys for granted. I want to acknowledge Accelerate, guys. Guys, you all know Accelerate. They are always there for us. They are always supporting us. I'm sure one day they will take us to Durban. KG? I'm sure one day, or Cape Town. Let's take Munchies and Thoughts to Cape Town, Durban. And I want to acknowledge our Munchies in Swaziland, guys. Our Munchies in UK, guys. We love you. There is another one. Maybe there are more from Germany. I got a message from that Munchie telling me, "Good, you know what? We really appreciate your show. Siakula." And all the Munchies in Pretoria, Johannesburg, KZN. Thank you so much, guys. Accelerate. It's a fiber company, guys. Please do Google them.
if ungana fiber kwakho, please join. Please. And please do follow them Instagram, Facebook, TikTok. I saw you guys on TikTok. TikTok as well. And who knows? I want to give this gift away. Which question should I ask them? Which question? Go to the microphone, KG. Go to the microphone, KG. Let's give away a gift. We are celebrating Africa Month with Monkeys and Brothers. Accelerate, guys! I want to give this gift. You can ask them, KG. You introduce yourself. Where are you from? Who are you? All right, hi guys. Hi Munchies. My name is Homoto. I'm from Accelerate. I deal with the marketing, so I'm here to support Chef Patsanani. I think the question that should be asked, if they are real Munchies. You can ask them. Let me ask the question then. What was Chef Patsanani's last episode? Not the one that he recorded now. The one Season that 10. was released. Remember, we are Season 10, shooting yeah. season 11. What was the last one? 5, 4, 3, 2. Okay. The last episode, bakhuluma about self-image. No, Kulu, I think it's Oh. not the fact. It was not the fact. The bakhuluma self-image. Oh, and the smart ngenda bayothandaza futhi. Insizwa ezilishumi something. Yes. Okay. Let's hear another one. Can you go to the microphone when we are talking, guys? We are recording. Try. I think the last episode you had two young Mkulus. Okay. Yes. One of them was wearing a purple t-shirt Yes. and the other one was wearing a sweater. Yes. And the one with the purple t-shirt, urata ujoka a lot, but he makes a lot of sense. Okay. So he was actually negating the fact Yogutugunama self-initiates. Okay. And this other one kept on agreeing with him. So they were disagreeing, but at some point they were in sync, about a lot of things. But it's those two Okay. young KG, Kulus. you tell us, between them, who are you choosing? I don't want to choose. I don't want to There's choose more opportunities, don't worry. It's not the only one. this between one. them. I don't want to choose, so you choose. Between them, nah? I feel like her answer was a little bit cleaner for me. It came too cleaner. Yes, me too. So On that our note, sister- congratulations. You will get it. Ne? You just won yourself a gift, courtesy of Accelerate. Thank you so much. Now we are running the show. Dr. Yebo. Siyakhuluma namhlanje. Dr. sikhuluma ngento oyithanda kakhulu, ohlala ukhuluma ngayo, uyiqhenya futhi ngayo. Ukuthwala. Ngibuyela lapho kodwa ke kunokunye futhi esizokhuluma ngakho. But anyway, I'm joking. We are coming then. Dr. ngifuna sikhuluma ngomsamo. Okay. Ngifuna sikhuluma ngokubaluleka komsamo. Then my questions amanye ngifuna ukuthi siqale sichaze kahle ukuthi umsamo uyini, umsamo ubaluleke ngani, umsamo ungcoliswa makwenze njani. That's my first one. Wanzima umbuzo wakho. Unzima kanje angazi ngaqala phi ngikuphendule kanjani ngoba wonke umuntu unawo umsamo and umsamo into ekhona indaba ihamba besifika isale la kimi kunobuhlungu engabhekana nabo noma obangenza ukuthi kube nzima ukukhuluma kabanzi mungibuza ngomsamo ngoba umsamo awuzange waze wangijabulisa mina empilweni yami kodwa ngiyazi ukuthi singabantu abaphilayo umuntu nomuntu unawo umsamo okuwa kubo aphinda abe nomuntu futhi khona emsamo noma ombhekile yena umuntu ngamunye kodwa ke mina
kunzima ukuthi ngikhulume ngomsamo ngoba umsamo awuzange wenza kahle empilweni yami and umsamo awuzange mina angiwuthandanga nje akuyona into engakhuluma kahle ngayo ngenxa yokuthi wonke umuntu nomsamo umsamo awukwazi ukulekelela abantu kahle ngezikhathi bagcina empilweni yabo sebethatha izinqumo ezibhedayo noma ezimbi kodwa ngenxa benawo umsamo ngoba umsamo uma unomsamo wakho uqondile kumele ukuthi ungahlupheki kumele ukuthi ungaxakeki kumele ukuthi ubonakale nje ukuthi impilo iyahamba manje ke umsamo muhle kimi uphinde ube mubi ngoba mina nje ungizwa ngithi angikho kakhulu emsamo mina ngenxa yokuthi umsamo uhlukumeza abantu abaningi and kwamina ngingomunye ungahlukunyezwa umsamo ukhona umsamo uyakubukelela ungene weni impilo yakhe ishone phansi so indaba yomsamo nje angeke mina ngithi umsamo muhle ngeke nje ngikhulume ukuthi kodwa umsamo into ekhona esiyaziyo ukuthi ikhona esingeke sikushintshe kodwa ngelami side angikholele emsamo mina awukholelwa emsamo angikholele emsamo but ngiyazi ukuthi umsamo into ekhona so kwakho awunawo umsamo wena to bless you anginawo mina umsamo awunawo umsamo anginawo nje umsamo ngoba angikwazi ukuba nomsamo ekubeni umsamo ungazange wazi wangisebenzela mina awukazi wangisebenzela umsamo uma ukhuluma ngomsamo wena usho ukuthi angikhali inyembezi mina ngoba umsamo uhlupheka kunawo uzufa ungenalutho wenze konke kuthiwa wenzela umsamo kuthiwa umsamo this uthi uyaphuma umsamo lokhu ugcine egcineni kuphele wena uthi ulungisele umsamo Dr. Tuplus wangizo inyanga wena qobo lwami so inyanga futhi nazo azinawo umsamo no bengisakhuluma ngokwaka 2+2 okay okay yeah yes bengisakhuluma ngokwami angikwazi ukungenelela emsamo womunye umuntu noma ngempilo yomunye umuntu la ngikhuluma ngami omunye umelaphi nawo unesigodlo sakhe naye wenza ngendlela yakhe ehlukile ngibathanda bonke ndangigxeka umuntu wow but profound guys you know I missed you so much long time. and one of the munch there hello darling you know always asking me okay so kahle ngiyathanda mawuthi ukhuluma ngawe ngikhale ngisho vele ngithi lana asikhulumi ngabantu if imagine ntosi anyeke uzigaba lomuntu kodwa uzwa uChef Mbatha no Dr. Tuplus so uthi wena umsamo kahle ukuzwise ubuhlungu obukhulu so njengomlaphi wesintu awunawo umsamo anginawo umsamo mina yazi mina bengicabanga ukuthi abalaphi besintu kumele bebe nomsamo but ke anyway usho ukuthi ukhulumela wena but qhubeka ngakuvani yeah ungaba nomsamo wakho la abayikhulekela khona uma kuvuma kuwe mina kuvume futhi ngeke kusavuma kusekulate iraphi indaba yazi ukuthi ngithandani dokotela ngithanda ukuthi ngihlale ngisho nje nami ukuthi la especially kwa spirituality manje bazongivumela kuningi guys kuningi and ngihlale ngisho ngithatha lokho kusebenzela wena because ekugcineni sonke sifuna impumelelo so uma uzothi wena ukuthi uChef Mbatha this u2+2 this and ngiyamthanda makathi yena so wena uzothatha lokho okuzokusebenzela nani noma sikhuluma kanje la uzothatha lokho okuzokusebenzela asisho ukuthi ngoba uhlezi la thatha into esisho uyenze ukuthi be right then ikusasa uyaba ukuthi hayi ngizokama nje into cha as we proceed Dr. 2+2 so Dr. 2+2 umsamo kahle nje into engekho ngifuna ukuphuma kuyo nje ngokwakho into nje engekho yebo umsamo unless you want to add something before smooth uyabona singasho ukuthi ngokwami uthola into engikhulumayo nomunye uyayibona uthola ukuthi omunye futhi usenkingeni semanzini abilayo juthi wena ukekholele into engumsamo baningi bayahlaba abanye baze balayita amakhandlela abanye benze lokho benze ini ayibuyi lento ibaxoxela ukuthi yini okufuna uyenze ayibuyi futhi lento ikunika update ukuthi uyenze kahle yini lento wena lokho njalo uyenza uyofaka ubuhlalo bugcine lapho uzibo 95 ayikho into lekusizayo Dokotela wami, let me ask the munches, 2 munches on this point before we move.
Please go to the microphone and ask the question. Sikhuluma ngomsamo, ngifuna ukumvela kwelinye point. If kunombuzo ngicela ku-microphone njengamanje. I need 2 munchies. 2 munchies. The second munchie, please go there. If you're corner. Okay, proceed, ma'am. Okay, Dr. Tubaitu, ukhuluma ngomsamo ukuthi awukho uyikhulumela wena. So umbuzo wami ukuthi njenge guest endlulile ekhulume ngokuthi idlozi umoya ongesekho nje, umoya ongekho right. So kusho ukuthi nomsamo into engekho, into right engekho right na. Niyavumelana kulokho? Oh, asiqalela na. Inkinga yami ukuthi angifuni mina ukuphawula ngiphawule ngamanye inkulumo eshiwo omunye udokotela. But to my point, ngithe umsamo ekuqaleni ukhona. But mina awangisebenzelanga and angusebenzisi. Ngikhulumele mina Msalofu. Yeah, okay. Uyayizwa ukuthi ngithini? Yeah, ngiyakuzwa. So, if kukhona umfowethu othe idlozi kalikho, angeni lapho. Uyangizwa? Kodwa engikwaziyo naye mhlawumbe unezizathu angakhuluma ngazo, uma ungahlala naye deep uze uthi why uthi wena idlozi kalikho. Yeah. Njengoba uqeda ukusho ngawo ngomsamo. Nami njengoba ngikhuluma ngomsamo. Umsamo kimi ufana nale ndaba kaJesu. Ngaphathi iBhayibheli ngaze ngalala ngakhathala ngahlukumezeka ngafa. Ngaqede ngalithatha iBhayibheli. Ngathi ngoba lokho kula iBhayibhelini akungisebenzeli. Angenza indlela elula. Ngalithatha iBhayibheli ngalishisa. Ngathi uma sengidishisile ngase ngenza isiwasho ngalo iBhayibheli ngalifaka emanzini. Ngaphuza ngithi sometimes yonke into ebhalwe lapha izongena ngaphakathi kimi. Okay. Dr. Tubaitu, my last question. Isiphiwo sangempela sikhona noma asikho? Ini? Isiphiwo sangempela sikhona noma asikho? Isiphiwo. Isiphiwo wonke umuntu unaso. Futhi wonke umuntu uzalwa aphiwe. Asikho isiphiwo sokudlala ke. Zonke iziphiwo ezangempela. Kuya ngawo ukuthi isiphiwo sakho uyasinakekela yini noma sikuvumile noma sikuvumanga. Kodwa isiphiwo wonke umuntu unaso ngoba wonke umuntu sinenkolelo ukuthi uzalwa efumbethe. Hello, munchies. Dumelang. Like my question Msamo, where you find hore, like there's a person olong hore uyakhuluma ngisho yena emsamo ukhuluma yena before everyone. So like question it comes to a point where there is that person and magakhuluma lezi zinto lezi aziyenzayo maybe they are bad uthola ukuthi zi affecta nani emuva. So how do you when you isolate yourself from whatever bad decision lo muntu lo wayenza uthi wena inga affect? So like if ekhaya baya believe emsamo mina I can just choose nje and lezi zinto lezi basikhuluma lapho they will never affect me. Inkinga ngishawa ilanguage. Ngizophendula. Oh, pendula. I think lento ufuna uyiphendula. Ukhuluma ngomsamo kahle kahle ukuthi ekhaya kunomsamo. And kukhona ababhilivele emsameni, khona abangabhilivele emsameni. So lezi zinto ezikhulunywa emsamo, You find ama decision lawo bawayenzayo they affect others. Either bad or emsamo. yeah, ngasithi bad. Angithi masemsamo, kukhona abakhuluma emsamo. Then kube khona ababhilivele emsamo, kube khona abangabhilivele emsamo. So laba abakhuluma emsamo ekhaya, uma bethatha inqumo lapha, zi affecta kanjani laba abangabhilivele lapha emsamo? Ngokwazi kwakho. Wo. Angifuni ukungena kakhulu lapho ngoba uzwa nje ngiyayibalekela indaba yomsamo. Umsamo ngike ngathi mina yimi engakholela kuwo kodwa ngiyakholela ukuthi umsamo ukhona. Kodwa umsamo uaffecta lapho othola ukuthi wena khona. Uma umsamo wakho uclean usebenza kahle ngendlela. Kodwa wena uhlulo ukuhambisana nezimiso zawo. Ila kuqala khona ukuthi uaffect umsamo. Ake ngilinganise nje benginosiguli lapha ekhaya ensukwini engeke ngize ngisisho. Lesiguli sihambe sawufaka izinyo. Right. Igolide, yes. Sihambe sawufaka igolide. Sisebenza kahle. Sinakho konke. Sithe masiqala sifa igolide kanti laba bantu abakuye abalifuni.
Uyangizwa ukuthi ngithini? Yaqala ke inkinga lapho. Uyangizwa wahlangana nomuntu wamfuqa ngequpha, wamkhipha wonke lamazinyo. Usofakela wawo ukufakela la ukuhlobisa. Uyangizwa? Izinto zaqala phansi zabheda zonke. Uma ehamba ebheka kuthiwa uxabane nomsamo, wenze into engadingeki egazini lakho. Uyangizwa? So angifuni singene deep umsamo kodwa ngizama ukucacisa ukuthi umsamo uwo sokuhluleka ukulandela ngoba umsamo uma ukholela kuwo I'm sure ukuthi kufanele ngempela yonke into oyenzayo iqondane nawo umsamo. Kodwa angifuni ukukhuluma ngawo ngoba ngithe mina hayi ngoba ngingawazi. Kodwa nje mina umsamo mabambezela umshonisalanga. Are you answered? Are you guys happy? Yes. Lovely. Yeah, hayi namhlanje ngivivele. Kuyasho ukuthi kudala ngakuboni. From kwi-attire nje hayi kube hayi dokotela ungangenzi so. Okay dokotela kunala bengibheke one of your videos. Okay. Kunenye i-caption ebilaphayana ayikho into edlula umthandazo. Bewuchaza ukuthini? Hey wenkosi yami. Indaba enkulu le. Ayikho into edlula umthandazo. Okay. Umthandazo noma ungashongo ukuthi baba wethu osezulwini. Kodwa ukuthi wena uzithandazele wena noma ungaguqanga phansi. Uyangizwa? Noma ungayanga esontweni. Kodwa umthandazo siphila ngawo baba. Okay. Siphila ngawo umthandazo. Nathi thina benzi bobuphi. Wonke umuntu umthandazo awusebenzisa lesi sigebengu sathandaza bese siyoganga. Okay. Umthandazo wawo wonke umuntu futhi akukho la ungangivimbela khona ukuthi ngathandazi. Okay. Okay dokotela bengibuza nje ngoba wena nje uhlala usho ukuthi wena uyayithwalisela ngithi Ngiyayithakathela futhi. Uyayithakathela. So bengifuna ukwazi ukuthi umthandazo kanti uyahambisana lezi zinto lezi. Ngiyathandaza nami baba. Ngiyathandaza nami ngingathandazela kamnandi. Aziclash lezi zinto lezi dokotela. Ubuthakathi nokuthwalisa nomthandazo aziclash. Ayikho into eyoclasha nomthandazo. Ngoba umthandazo akekho ulawulayo la emhlabeni. Ayikho into eyoclasha nomthandazo. Futhi akekho umuntu onelungelo wena lokumtshela ukuthandaza wrong ngoba umazi. Awazi lutho ngalomuntu wena. I'm still running the show. Thank you. Yeah. So uthi akekho umuntu onelungelo lokuthi uthandaza Kanjani? Ayi. Umthandazo nje. Okay. Sesiyeza ke manje mbuzwe hamba kwi-microphone ke manje. Sikuleli lomthandazo before siyabuya. Khona omunye wesibili ofuna ukubuza futhi? Khona omunye ofuna ukubuza la? Okay, buza. Okay, ke popotsa gore ha re mothandazo ha gona gore o se tla go rapela o tsotsi or o eng it's fine. So ka popotsa gore ha o kena kereke wa perisa para ke. Then maybe before the church on Sunday ka Saturday wa tsama o lo kalavanta. Then wa bua ka Sunday wa para sa hao wa ba go bala you go to church. Ke bo faili or ke eng? Uthi usisi angithi manje sesinezambathe emasontweni. Abanye bafaka impulampula abathandazi abafundisi abomama bane-uniform yabo. So ubuza ukuthi uma ngihambile mina ngayoyigruvela ngo Saturday then ngo Sunday ekuseni sengiyageza yimi lo sengimuhle sengifaka isembatho sami sengiyesontweni kungabe lapho khona ukungcola or akukungcola? Akukho ukungcola. Nanya. Angithi mina ngizophendula ngokwaka 2+2 kudwebele lokho. Akukho ukungcola. Ungagroova lonke usuku kusasa mawuyele esontweni. Mina nginenkolelo yokuthi akekho umehluleli la. Futhi akekho umuntu okufuna umsabe ngempilo yakho. Uyangizwa? Funa uziqhenye wena uzazi wena futhi. That was beautiful. That was beautiful. That was really beautiful. On Friday, I was at UJ. I said to those students, you are gifted. As much as we can all wear the same garment, I'm a buy, but at the end, you are gifted and our gifts are different. We can all sit here as Zangoma Batandas and what, and teachers and doctors, but there is something that is given to you that is unique. So what you just said is profound. So, 2+2, manje ke
ngifuna sikhulume ngokuhlola. 2+2 ukuhlola wena ukuchazela ukuthi kwenye indawo la bengibheke khona kuhle futhi kubi. Hayi cha uyangilandela. Kusacela ukuthi ugxile. Angeke ngikwazi uku-interview angakulandeli. Okay. Ukuhlola kunye. Ukuhlola kuyinto ekhona esiyazi ukuthi abelaphi ngaba umthandazi ngaba yini bayakusebenzisa lokho nabafundisi. Okay right. Mina ngelami side leli la kwa 2+. Lokho ukuhlola lokho umabambezela. Lokho ukuhlola lokho umshonisalanga. Kodwa khona ukuhlola into ekhona. Nami uma kuvumile lokho engakwazi yini evumile. Ngiyakwazi ukukuhlolela. Uma kuvumile. Kukhona lokho kuyaye kuvume nje ukuthi ungena ngivele ngisho indaba. Kodwa ke ukuhlola ayi mina vele angizwani nakho. Angizwani nakho kodwa abantu abafuna ukuhlola ngiyabenzela ukuthi bakwazi ukuhlola. Kodwa nje mina ukuhlola angihambisani nakho ngoba kuyayimosha impilo yomuntu. Ukuhlola kudinga abantu esebekhulile ngokwengqondo. Ukuhlola kufuna abantu abanamandla ukuthi uma bephuma bethatha isagila beyohlola into abayificayo bazokwazi ukuyilandela ngokwendlela. Hayi ukuthi ukuhlola mina kufike kungicasule la. Ukuhlola kunabantu abakusebenzisa wrong. Okay. Akusebenzise wrong kanjani umuntu? Lo muntu uxakekile. Kodwa usafuna ukwazi ukuthi uthakatha ngubani. Uzokwenzani masazile? Point lokuqala lelo. 2, omunye ufuna ukuhlola. Akanawo ngisho amandla. Imali yokuhlola uyibolekile le azohlola ngayo. Amandla okugcina lezi zinto ezihloliwe nalezi izinto uzowathatha phi? 3. Right, uyahlola. Usutholile ke. Uyangizwa? Thatha inyathelo phela zalento oyitholile. Hayi bengifuna ukuthola kahle nje anginandaba nalokho mina ngizoyifunela ukuthi ungangichithela isikhathi mina uyangizwa. Mina ungangichithela isikhathi angidlali lapha. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngifuna umuntu owazi ukuthi uma ethi umuntu mina ngizofuna lokho ngimnikele amanzi then bese ngiyamlandelela ukuthi lamanzi awenzile yini umehluko empilweni yakho. Iyona into engiphila ngayo ngiyiphilayo mina. Ngoba angithandi ukumoshela omunye umuntu impilo kodwa mina ngibe ngingumlaphi ngibuyisa ithemba empilweni zabantu kodwa mina njike futhi kube yimi engimoshela omunye umuntu impilo angikufuni lokho. So ukuhlola kuhle kubi kodwa abantu bazohamba baze bakubone. Abanye bafike bahlole la lo muntu ohlolayo. Yangizwa akakhulile ngokwengqondo. Uzohlola la angisafundisi asikhuluma iqiniso. Lo muntu uyahlola la. Mayiqeda ukuhlola lo muntu uphuma la egethini uthatha isinqumo uthi ngitshele ubani afika aboleka isibhamu kumuntu athatha ucelemba alimaza abantu. Ukuthathephi ukuhlola ukuthole kuphi kwa Dr 2+2. Sengiyangena ke manje bese ngingena ngokuthi mina ngithe ubani wenza ukuthi kumuntu. So ukuhlola kuhle ukuhlola kubi kodwa mina ukuhlola hayi mina ngiyathi into engcono zazi wena ukuthi ufunani. Usubonile konke okwenzakalayo zikhulumise wena. Angithi wena unguwe kodwa uwena. Yes. Ngelilanga sokhuluma lokho. Unguwe kodwa uwena. No ngicela ukukhuluma manje. Ngisho ukuthi ke wena uphila njengoba uphila kunomuntu ophila kuwe. Uyangizwa? Okuyena lo muntu lokwazi ukulawula ngempilo yakho. Sibone wena wenza kahle. Sibone ubani uphiwe no ungenwe lo muntu wangena kuye. Manches, are you still fine? Yes. Any questions on this point? Microphone please. Just go to the microphone. Another one. 3. I need 3. Anyone? The third one? The third one? Okay, proceed. Dr. 2+2, a statement le oqeda ukusikhuluma ukuthi uwe ngoba uwe, something like that. There's something that lives inside of you. You don't need to go hlola. Just talk to yourself and this inner voice,
izokuchazela ukuthi yini angithi eyenzakala ku. Abantu be New Age religion angithi bathi ye are gods. I don't know if you've heard of something like that. Ukuthi uNkulunkulu kahle kahle uphila ngaphakathi kwethu. And then on top of that, kunamakhehla nabogogo abaphila phakathi kwethu. So there's a bit of a conflict. Now, according to knowledge yakho, kahle kahle, masikhuluma na this inner voice. Who are we talking to exactly? Are we talking to God, or are we talking to abomkhulu nabogogo and laba abasimbethe, or who are we really talking to? Okay. Ngicela ukuphendula Samile. Ngingazi noma impendulo yami izokujabulisa yini kodwa ngizoyibeka ngendlela engizoyibeka ngayo. Ngizocela ukwenza kanje. Sikhiphe lokho angazi umuntu uGod usho uNkulunkulu noma usho ba. Okay, asishiye kanjalo kuNkulunkulu noJesu khona le. uNkulunkulu. Angazi ke noma uNkulunkulu noma uJesu yini manje emhlabeni. Asenze nje. Wena uneside la kubo kama wakho? Uyangizwa. Okusho ukuthi kukhona abasesayidini la kama wakho abakuwe. Uneside la kababa wakho ngoba kwahlangana umama wakho nobaba wakho kwaphuma wena. Labo bantu labo noma ngabe izinto ziyabheda kodwa ukwazi ukuthi bakhona kuwe. Right. Ngikhuluma ngalabo bantu. Bese ngikhuluma noNkulunkulu, ngoNkulunkulu. uNkulunkulu uyakholela kuye kodwa ukholela kuye kodwa uyohleze ekhona kuwe. Wakudala. Uyangizwa. So, angifuni sishone isilanga kodwa ikhona into ekhuluma nawe uzizwe ukuthi mina ngifuna ukuthi. Akekho umuntu akakhethela ukuthi wena halela orange. Akekho. Ngisho umngane wakho ngeke azasho namhla usuhalela orange but lento ifika kuwe. And ngeke uziphikise. Uyabona nje uma uhalela idrink uphuze amanzi kuyezwakala ukuthi kushoda amanzi idrink la. Asishiye kanjalo uma ungifuna ungithola eceleni asithathe omunye. So uyahlola manje khona la. Babe ufuna bangithole eceleni. Okay manje. Okay, Thokoza mkhulu. I heard when you started you said ukuhlola kunokuhle kunokuphi. So my question is kuba nengane esephehlweni, right? Isingenile ngaphakathi. And then umndeni ungaphandle. Maybe there are conflicts or maybe there are suspicions. Or yeah, so ngifuna ukwazi ukuthi buyini ubungozi bokuhlolela ingane esephehlweni nomndeni ngaphandle. Kuyini ubungozi? Nobuhle bakhona if bukhona. Angicabanga ukuthi kunobungozi ngoba ingane lapha isuke iyomela bona bomndeni. So uma bephuma bona befuna ukuyothola ukuthi kwenzakala kanjani enganeni ngapha. Isuke kungenabungozi, sibafuna ukwazi iqiniso. Ukuthi ngabe kusahamba kahle kumntana ethu lapha khona noma cha. Okay, my question is based on, remember, in a family, there can be those who are saying or criticizing lo ongene phehlweni, right? Ukuthi hawu uhlala kanjani esihlalweni sobukhosi. So, ubungozi, yes umndeni, but ubungozi bokuthi baphume bayahlola ngalo ongaphakathi ephehlweni buyini, because they might know Okay. Yeah. Ngizwile. yes. Ubungozi lobo baziyo nawe ngizwile ukuthi uyabazi. Angithi Are you serious now? Yes, I am. Are you serious now? Okay. Okay. Angithi njengoba bayomhlolela lapha kukhona abaye bayohlola ngaye ngoba befuna ukubulala isiphiwo sakhe ingakho ngithi ingoba nawe uyakwazi lokho. So kuhle kumuntu oyohlola ngesihle kubi kumuntu oyohlola ngoba efuna ukwenza izinto ezimbi ngomuntu losephehlweni. Ilokho engakusho kuwe. Lapho kubungozi bukhona ngoba basengaqhubeka mayibona ukuthi izinto zakhe ziyaphasa. Baqhubeke bamvale noma bemphazamise ukuthi angaqedi kuleli khaya. That's why ubona ukuthi omunye umuntu uthwasela zokubalela abantu abawu16 noma over 5 ahamba thwasa kubo. Ungazi ukuthi kanti inyanga zehlukene yini. Hamba uyangena uyaphuma ngathi intambo esicathulo. Kodwa nje yonke leyo nto leyo uyayibona idalwa yiyo lento ukuthi abanye bethu ngaphandle izinto lobukhosi bethu lobu ababuthandi. So bayahamba ngenhloso ukuthi bafuna ukusicindezela ukuthi siphume lapha siyizambo ngoma ezidla imbumba noma uphume namhlanje uhlale ekhaya ungasebenzi. Ububi lokho siyabona.
Hayi udokotela usijimele namhlanje. Dr. Tubaitu, mina umbuzo wami ngibuzela, it's something personal that happened during the week. Umama wandlula emhlabeni. Angithi ngizokhuluma ngomsamo, ukhuluma nangokuhlola futhi. So into engimangazayo, abantu bakabomama bayangifonela bathi baphupha umama. Umama uyabatshela ukuthi mabeze ekhaya la mina ngihlala khona bazoyenza umsebenzi. Ngaba bayathakatha noma into right or yini lokho? Okay. Because bonke ngathi family yonke manje sebayangifonela, hey umama kho uyeza usipha amabhayi uthi senze umsebenzi. Ngithi mina hawu uza kini marakezi, and into engixaka ukuthi umama bayangabelieve entweni zesintu. Okay. Yeah. Ingxoxo yakhe indi idinga isikhathi. Kodwa ngizozama ukushwabuzela. Kungenzeka kuyiqiniso. Kungenzeka akusilona iqiniso. Ngoba uthola ukuthi sekukhona izinto abafuna ukuyigcina noma abafuna ukuyithwebula noma abafuna ukuthi bazenze ngaye lo muntu sibathola ithuba. Uyangizwa? Uthola ukuthi iqiniso ngempela ukuthi yena wayengakholelwa kuloko. Uma esengalephe lo muntu ukuthi uyashintsha. Angithi uthola usoshintshile wabaxolela konke noma kuthiwa babengazani. Kodwa usiyafisa ukuthi hayi buyani nenze ukuthi nokuthi nokuthi. Wena akulona icala lokuthi akabuyi kuwe. Nawe unesabelo sakho futhi mase kufanele uzobuya kuwe. Kodwa nje lokhu ukuqaphele kungaba kuhle kuphinde kube kuphi. Asa. That was deep. That was deep. Are you happy with an answer? Yeah, I'm just going to answer. The problem is just that bonke manje kabumama wonke umuntu uyakwazi sebeyafona, hey umama akho ngithanda ukhaya. Ilapho ke sekufuna ukuthi wena uthathe isagila nje ngishilo. Sekufuna uthathe isagila sakho ushinqele ngale uhambe uyozwa. Angithi ukuthi kwenze njani manje naku sekunje inkinga ngithole kabi la ngiserious ngabe ngiyakuhlolela asiqhubeke. Hayi 2+2. Hey, labo chef Mbathala ababili la. Hayi chef, bavele bevule yabi show. I'm still running the show. Thank you. Thank you Dokotela wami. Dokotela wami, before soqhubeka phambili, sikhulume ngokuhlola nangomsamo. Nje ukuvala lama topic amabili. Any advice ongafuna ukunikeza ama manchies asibukele emakhaya nalana so lesizobe sesiqhubekela phambili. Uma asiqale kumsamo. Uma umsamo wakho noma uma ukholelwa emsameni ukusebenzela aqhubeka. Ekuhloleni uma ukholele ekuthenini wena indaba zakho uzozizwa ngomunye umuntu qhubeka. Kodwa akungabe phela sekuyakuxaka ekubeni kunguwe othanda ukwazi ngawe. Asihloniphe nabelaphi singabafaki inkingeni. Uwo ufuna ukwazi umelaphi wenza umsebenzi wakho ukuthi akutshele ukuthi kunje. Wena usuyahluleka ukumelana nezinto icele nguwe kudokotela. Yangisi usumenza abe mubi emphakathini. Thi unuka abantu uyaxoxa umelaphi endaweni ahlala kuyo uthi akakwazi ukuphilisana nomphakathi. Ekubeni kunguwe ofuna lokho. Ukuhlola kudinga umuntu ovuthwe abakhulile bazongizwa. Ngiyabonga. Are you guys still having fun? Yes. Nisafunda? Yes. Kakhulu? Yes. Deliver gifty? Yes. Ngifuna ukuphathwa mnganami. Yeah. But I'm going to ask you a question. Please stand. I'll ask you a question. Okay. It's a simple question. What's the name of this show? Munchies and Thoughts. I'm going to give you a gift from Excel, darling. This show is called Munchies and Thoughts because that's when you come and give your thoughts. Be topic esuke ibuziwe. Hayi umuntu asikhuluma ngabantu. And I am still an author of this book called On My Own. I have found sunshine, darlings. Dokotela wami, thank you so much for coming. Yazi kodwa ngithanda kanjani?
Nkosi yami ngiyabonga. Hayi namhlanje ayishame. Mina Hayi. ngithanda nonke. Uyasithanda zonke. Okay dokotela ngicela ukuthi ke sikhulumeke manje lana ke ngokugcaba dokotela siyagcaba. Ngabe siyazi kahle ukuthi ukugcaba yini, ubungozi bokugcaba, ubuhle bokugcaba. Usifundise nje ngokugcaba. Ngoba sometimes siyahamba sigcatsho mara awusifundise ngokugcaba nama manchis. Ende kunaba lapho basebancane la. Impendulo yami angeke ibe mnandi kuwo wonke umuntu. Akunandaba. Ngoba umuntu usuka acabanga ukuthi ngophendula ngale ndlela acabanga ngayo yena kanti cha ngiphendule ngokwaka 2+2 mina. Right. Yabona la egcabeni nakhona kunobubi kunobuhle. Kodwa ukugcaba mina nguthatha njengento enhle. Ngoba umuthi ufaka direct umuthi egazini uhlale sometime wenze lento efunwa yimi kuwe Umuthi. okay. Manje ke ububi bakho bengisasho ngobuhle. Ububi bakho angifuni uba mude kakhulu. Ububi bakho busekuthenini kukhona ukuganga esikufice kukhona emhlabeni okungafikanga ngathi. Othola ukuthi umuntu uyagcaba nezathu zakhe nje ebheda ukuganga lokho. Ngoba abanye bayakwazi ukugcaba ulele nje. Ulele uvuke ekseni usugcabekile. So angifuni ngithi mina ukugcaba kuhle konke ungizwe kahle. Kukhona ukugcaba okuhle, kukhona ukugcaba okubi. Kodwa ukugcaba okuhle ilapho wena uyisa wena kudokotela uyothola umjovo. Kodwa lokho ovuka usucatshiwe angisho ukuthi ngithini. Okay dokotela so ke manje ke usho ukuthi ukugcaba okuhle nokubi. Uyachaza ukuthi ubuhle bokugcaba ukuthi ungena straight emzimbeni lonto whatever. Mase ngifuna ukuyikhipha lento lena akubi nenkinga. Uyikhiphelana Ngoba dokotela remember sometimes we take decisions. And then on a later stage we want to change. no angeni lapho phela kudlalwa moya enyangeni. Mawuye enyangeni okwazi ukuthi usuke uphume ngoba ukhathazekile uyofuna usizo lwangempela. Uma uyofuna ukuqina ngeke usho ukuthi usuqinile kuleli viki ngevili zawo usu right ucela ukukhipha lento. So nawe ufuna ukuthi ukhule ningadlali ngathi. Mina mangifaka into ngizokufaka into enhle and ezokusebenzela years and years if it is years and years. Ihlele egazini. Ungathi mina ngizokufaka into namhlanje kusasa uyabuya futhi uzokhokha uthathe okunye. I just love Manches and Thought because, as I always say, this show is all about education. And the things I bring on the table are the things that will help whoever that is watching this show. Like now, so when you go there, and I love it when you said, abengezi bezodlala ngathi, singabalaphi besintu. Because uma uzofuna into, uyayifuna wena. Sometimes bafuna izinto. It happened. Even umntwana endlini uzothi ufuna amaqanda, dukuduku sekafuna iRussian dukuduku. So even nathi badala. Like sometimes I'm fun wine, champagne. So I just love that. And I always say, and yes, with some of the people out there, they give their thoughts up again, but it's fine. We still gonna run Manches and Thoughts and educate. And then gonna information very pumala and legal. So dokotela before sibeka ekugcabeni, ngabe khona onombuzo ekugcabeni? Ongathanda ukubuza udokotela umbuzo? Please, microphone. Ungamlandela now. Landela. We are giving them a master class. That's costs so much money, Dokotela. And then look at you. You are a real Dokotela today. I'm joking. Dr. 2x2. Ngifuna ukwazi ukuthi ugcaba every year noma mawugcaba every year usugcaba uvuselela noma kumele ugcabe kayi1 inyanga eyi1. Kwehlukene phela nakhona ukugcaba ukuthi ugcabelani wemzalwane. Kwehlukene kulokho kwakho nodokotela wakho esigodlweni sakho ngaleso simo esisuke senza ukuthi akwazi ukugcabela sona. Ngizwakala kahle. Yes, lokho kwakho nodokotela ukuthi yini le ake ngilinganise nje sometimes ikhona izingcabe edinga uvuselelo engeke ngizisho phambukeni. Uthothi kukhona ezinye lezi nje uyagcaba for isikhashana ugula uphile sokuphelile njalo.
ngoba ubugula wagcatshwa waphila. Are you answered? Sanibona Mama Ntshisi. Oh, ngicela ukubuza kudokotela, angisazi isiZulu ngixhosa. So ngizozama. Ngicela ukubuza ingaba wonke umuntu kumele agcabe like mawuqiniswa because abanye bafaka intambo, abanye bafaka amabhandi. Ingaba ukugcaba kulungile for wonke umuntu? Kodwa ngikuthathe. Uyabona ngizokutshela kanje mfowethu. Ukugcaba kulungile wonke umuntu. Into efike besilethe inkinga manje. Izinkolo zethu. Noma inkolelo zethu. Enye inkolelo izothi nje kuwe, no, ngicela ungiqinise but angithandi. Angithi manje usuku uxoxa nodokotela wakho. Uyangizwa? Uthi ngiyacela ungiqinise kodwa ngithanda ukugcaba. Sinobonisana khona lapho ke angithi ngiyabona ukuthi ukwenza kanjani noma nakufaka ebhokweni noma wenzani angithi kunesipoko ekhali yonke leyo nto lemi sidlule lapho bese nakho lokhu kunye sengidida kodwa nje la egcabeni kuya ngawo umuntu nanokugula ke emzimbeni yethu kunabanye abantu othi ukuthi sebanezifo ezithile sifanele sihloniphe isifo sakhe ngokusho kadokotela ukuthi akufanele agcabe lo. Kodwa kuyafuna ukuthi asizakale enyangeni wena iba nendlela yokuthi lento ufuna ukuthi uyidlulisele kuyingena kanjani noma umuthi ufake echepisini ahlafuna ichepisi kodwa ayengikuchushisa izinto eziningi kodwa nje ngiyakubeka esithombeni ukuthi njengodokotela wakho sukukuye uye okufanele azi ukuthi makuthiwa awugcabi wena muke wagcaba kuba isilonda angithi yabona ufuna kuhloniphe lokho omtshela khona wena abone indlela engakulapha uphile. Are you answered? One last question. Akunandaba nayo microphone isikhathi sakho lesi. Le doctor ne akusi ukugcaba as such but ukhulumile wathi sometimes abanye abantu banokuvuka banale migcabo ne emzimbeni but there's a personal thing that happened omunye umuntu uye waphupha afakwa dipheta akithi kaspedi ki dipheta ne Damn. dipheta the beats. Oh, the beads, okay. Yes, on her waist. And in the morning, magavuka, wathola aneyinzumba right round. Is that another form wokuthi bega gcatshwa, bega initiatwa or am I digressing a little bit? Ngiphume endleleni. No, right. This is your moment to ask questions. If uphume endleleni ngizokutshela ungawarisheki. Dokotela. Ukuthi mhlawumbe mina ngumzwanga kahle. Uchaza ukuthi angithi uchazile dokotela ukuthi abanye ukugcaba ukugcaba kuhle futhi kubi. Wachaza ukuthi kunokugcaba othola ukuthi uvuka sewugcatshiwe ungazigcatshwa ubani which I believe ukuthi ububi lobo. So uyabuza ukuthi kunabanye abantu mabevuka ekseni uvuka umuntu unamabhithi ubuhlalo lobo obufakwayo all over. Then mase kuba nezinsumba. So umbuzo wakhe ubase lapho ngicabanga ukuthi singadlula lapho lo muntu siyafanele ahambe ayobuka njengoba ngishilo ngathi kukhona ukuthi ugcatshwe ungagcatshwa kahle so kudinga yena phuma ukuthi iyini leyo nto ngoba ukugcaba fanele ngugcaba ubona mangugcaba fanele ngugcabe ubona and kukhona ke la othola ukuthi ake ngilenze ngasekhaya ekhaya nje kukhona ukuthi kodwa isuku phambi kwami yabo ngiyakutshela ukuthi njengamanje ngizokuthumela endumbeni number 12 uzobona isicapha sithi number 12 masithi number 12 lapha kuleyo ndumba ufukhethe number 12 ungene khona uzothola isponji ulale uyangizwa mangithe yonke into ezenziwa lapho ungayinqabi uma kukhona umuntu ofika ekugcaba angithi mina ngibhizile ngeke ngibe naso isikhathi sokunimeni okay fanele ukuthi akugcabe la muntu ngendlela engutshele nakufaka umuthi uma sekwenzile lokho ngizokutshela mina ukuthi uma sekuqedile lokho uzokutshela nathi sengiqedile uzozwa nje iphimbo noma kukushaya ngempama kusho ukuthi phuma so uzobonga mboni mina ngibhizi nomunye umuntu ngale ekhaya angithi mina ngichaza ukuthi ngizomdirector ngale kodwa lokho kucaba isuke kwazi ngoba isuke ngimtshelile ukuthi ikhona into ezokwenziwa yona eroom number 12
esigodlweni number 12. So mina my question is angeke embone lo muntu ezomncintisana lapha number 12. Ngeke ke loyo ngeke umbone. Yes. Ngicabanga ukuthi udokotela akangizwanga kahle. Lo muntu lo ubekalele aphupha afakwa amabhizi. Makavuka ekuseni uthola aney'nsumpa. Oh, dokotela bengilele. So ngiyaphupha. Ngifakwa amabhithi. Mase ngivuka ekseni akukho amabhithi kuney'nsumpa la kwi-waist yami. Ey, kunzima manje ukuphendulela into enjalo. Nami nje ngifake enkingeni ngoba nakho ngihleli phambi kwakho. Kodwa leyo nto leyo isuke iqondane naye lo muntu akaphuma yobheka. Cause uzohlala athi kuhle kanti ilokho engikusho ngithi kukhona okuphi. So akambo yibhekela impilo yakhe kunzima ukukhuluma ngomunye umuntu. And ngeke ngiphendule ngento nami engayazi ukuthi ingathi isuswa yini ngoba ngizoshisa ide licabangwa yimi kanti akulona. But sifuna ukuza iside lakho. Iside lami lilodwa lo muntu unenkinga angayijabuleli leyo nto. Uyangizwa? Mbheke nanye. Leyo nto akuyona into ongaze uyijabulele uthi wena hayi uphuphile wasuvuka vele unamaqhubu amasha emzimbeni wakho. Umzimba wakho ufuna ukuthi kwenzeke izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi. Lokho kudinga ukuthi usukume wena uyobheka ukuthi hayibo ngizohlola njengoba ukuhlola ufike bakutshela ukuthi kwenze ukuthi nokuthi uthole kabanzi ngalento ngoba uzohlala nayo kanti izokubulala. Are you happy? Are you guys still happy? Yes. Lovely. Dokotela, are you still happy? Kakhulu. Manje ke this is one. Dokotela wena vele uyayiqhatsha uhlala usho vele ukuthi wena uyathwalisa. Nginamanga? Sekungafakaza nabantu. Wena uhlale usho vele ukuthi wena ungumthakathi. Nginamanga? Nabantu bafakaza nje basuka kimi. Ngiyacanga ukuthi uthwalisile abantu abaningi, abanye bayakubonga, abanye bakubongi ngoba phela yonke into angithi nezinto zayo. Dokotela kune video engiyibonile le video lena bengisengijahele nje ukushoda le episode. Dokotela mina I'm gay, ngizwa kuthiwa sesiyathwala ngobutabane. Ngicela ukuthi kungichazele nje lapho uyathwalisa ngithi kuyakhonakala ukuthi uthwale ngobudoda bakho. Kuyakhonakala ukuthi uthwale ngobutabane. Awu mancane. Ngayithatha ibreak ufike ukuphuza amanzi phansi. Naka. Ngiyacela. Naka dokotela amanzi. Ish. Kwazi. Asiphendule. Cela unginika amanzi, ufuna amanzi? Can I have water? Dokotela siphendule wonke imibuzo la. Dokotela, we had to take a break. Okay, I know, right, asiqhubeke. Umbuzi wosamile. Angizwanga baba. Ha. Angizwanga. Ngizoqala phansi. Yabo. Dokotela, I'm gay. Mina myself. Like so ngifuna ukwazi ukuthi ngibonile ngizwile uyakhona ukuthwala ngobutabane, uyakhona ukuthwala ngobudoda bakho. Okay, ake ngikuphendule kanje. Umbuzo wakho unzima. Unzima ujulile baba. Yebo uyakhona. Okay. Ngoba ukuthwala kwehlukahlukene. And nendlela zokuthwala zehlukene. And nendlela esithwalisa ngayo singabantu noma singabelaphi kazifani. Yebo. Yaphenduleka. No. I'm not satisfied. Okay. Yini oyifunayo? Dokotela, wena uchaza indlela zokuthwala ukuthi zihlukene. Noma singabantu sithwalisa ngokuhluka. Wathi yebo kukhona, but I'm not satisfied. Dokotela, let me put it like this. I'm not scared, whoever that's watching. We always see kuma TV, kuma social media, abantu besifazane kuthiwa bayathwalisa ngenyoka. One of the show I watched on one of this television. Ukuthi umuntu wesifazane and it's all over man yokuthwalisa kwabantu besifazane nokuthi inyoka kumele lale nabo. So ngiwumuntu wesilisa dokotela.
ngifuna uku-understanda and uthi khona ukuthwala ngobutabana kuhlukana kanjani kulokhu esihlale sikubona esingazi noma kuyiqiniso or kungamanga because we are not sure. But today I have you as umthwaliso omkhulu, umthakathi omkhulu. Educate me. Ake singene singalokho sishona le. Thank you. Nongixolela bogogo logobile saluka sempondo vuma vuma esizweni. Okay, asambe. Uyabona le le yokuba isitabane ukuthi angikhulumi ngalabo bantu ngoba angilwazi usiko lwabo kodwa kukhona umuntu oshintsha simazi uthola ukuthi lo wazalwe ngenje kodwa siyashintsha endleleni usenje uthola ukuthi omunye ushintsha sunengane uthola umuntu uzoshintsha angakabi nengane. Okay, kukhona omunye othola ukuthi ushintsha nje bevele ikhona lento egazini lakhe. Kukhona ukuthi ukhona omunye ozoshintsha shintshiswe indlala ngoba kuyaziwa ukuthi ngapha ake ngibe ngathi ngiyahlambalaza angihlambalazi kanti ngapha kuyaziwa ukuthi ngapha eTabanini hayi imali yaphathwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Okay, omunye lo oshintshiswa indlala yilo engakhuluma ngayo ushintshiswa isimo ozothi mayisehambile noma ethi uyokhendla noma ethi ufuna lento yokuphila asuke ngazi ukuthi kuyokwenzakalani la yakhona. Uma ifike enyangeni imbalele inyanga ithi nginalesithwalo number 5 nginalesithwalo sokuthi wena uma ngunika lento uzoshintsha ubulili bakho uphilise komuntu wesilisa noma uphilise komuntu wesifazane. Okay. Noma ngangize ngixoxe ukuthi yenzeka kanjani leso sithwalo ngoba asithwalisi la. Yes, no. Kodwa kuzothi uma senisendumbeni wena nodokotela wakho bese udokotela wakho uyakutshela ukuthi kusukela namhlanje uzophila lempilo yokuba nje shuthi usiko olugcinayo ngenxa yento oyithathile ukuze wena uphile kahle ukuze wena ube rich ukuze wena ucebe indlela osuthwele ngayo le wena noma abantu bazobe bayakuhleka kodwa wena uzobuphila lempilo oyinqumile wayikhetha lapha ukuthi ubone ingcono kuwe ngoba sometimes ku right sometimes futhi akho right kodwa usuke ungamanzi umuntu isinqumo esimenza ukuthi azathathe lento athwale ngobuyena ukuthi angamana ashintshe kuba umakabani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ungamgxeka wena ngoba wena wazi ukuthi isimo besibhekane naso yena ngaleso sikhathi. Uyangizwa? Kodwa uma ingasekutshela kahle ukuthi ngabona ukuthi ngihlupheke kakhulu ngeke ngize ngibulala umama ngeke ngize ngibulala ubaba mina ngeke ngize ngenza into wrong bafowethu ngamane ngisacrifice ngami. Angithabona? So wena ngokwakho njalo usubugxeka uqedile bese athi nayi dokotela ngenze kanje ngizokhona ukuphila lempilo aphile kanjalo. Into ekhona leyo sayazi. No, not sonke besiyayazi besingayazi mara ngoba uyichaza. Okay, dokotela. Yeah, vele yajuka nje esikhaleni. But anyway, it's fine. So dokotela, what if uzalwe vele uyi-gay or uyi-lesbian? Then sewufuna nawe futhi ukuphakama ukuthi uyothwala. Kuyenzakala ukuthi uvele uyi-gay or uyi-lesbian uthwale ngabe ubutabane lobo yibo. Like naturally, not ngoba ushintshiswa i-situation osekukuyo. Kungenzeka lokho baba. Kungenzeka ngoba nawe umuntu nje ungekho gay. Kungabi ngathi sikhuluma ama-gay kuphela. Nawe nje umuntu uzalwe nje angithi. Kodwa uyakwazi ukuthi ngesimo sakho yiso usiphakamise kakhulu. Sibe lento oyifunayo. Naye usuke wrong uyakwazi ukuthi noma egay ahambe futhi awu-add more ukuthi lo gay bama ngidle ngabo. Uyakwazi indaba inodokotela phakathi esigodlweni. Abantu besayensi laba baphiwe inyanga ingakubulala ihleka nawo. Okay, Dr. Lamanchis, any question? Go to the microphone.
Yo. ayikwashuba yabo. Okay, nna kopa botsa gore ke botsa ka go tshwala gore motho wa kgona gore ha a tshwala a tshwale ka maybe bana ba osi wa hae ne kaofela bone a tshwale gore maybe ba tsamaye ba sie le gae ba tsamaye and then yene life ya hae e tswelle pele e be sharp na as long as ntse ba tsamaya fela ba dula ba tsamaya yene life e tswelle pele ga gona gala gore e be jwalo na Buza ukuthi kuyakhonakala ukuthi umuntu athwale ngabantwana bakasiswakhe yena aqhubeka aphila impilo ephezulu bona behambe behlala ne lapho ke angazi kwaba mhlambe bakhona bakwazi ukukwenza lokho angithi ithwalo zehlukene mina nje angisazi leso sithwalo angisazi leso sithwalo mina futhi ngeke ngikhulume ngento engayazi uyabona kodwa nje ngikwazi ukuthi ukuthwala kukhona futhi kwahlukahlukene cishe yimi engakwazi lokho kodwa kukhona abakwazi ukukwenza phendulekile another question okay dokotela yo ngibuze into enkulu nami yangisinda myself but ngibuzile andingabona manje sakhona nokubuza dokotela ngicela ukwazi lana ngisabuya futhi la dokotela inyoka ukuthwala ngenyoka ne lenyoka lena sonke siyezwa ukuthi iyalala inyoka iyalala and they say manje ke we are fortunate because sesiyazibona izinto kumabona kude kuma social media kunenye nje enye bingena kumuntu la ngifuna ukwazi ukuthi lenyoka le uma seke sengiyithathile ngizothwala ngayo ke vele umsebenzi wayo ukuthi vele ilale nami hey asenze nje ake sifundiseni isizwe isizwe sakithi sidukile ngoba kunabantu abanjengathi nje abanye bethu abayingxenye bodokotela sibavele bakhuluma izinto nje ngendlela abazoyikhuluma ngayo ukuthi lo muntu kwayena into akhuluma ngayo akayazi so ulolalele akazi ukuthi lo muntu into akhuluma ngayo akayazi uyacosha yena angithi yabona uyithatha lento ayigcina uzoxoxa ngayo futhi kusasa kanti into engekho leyo okay right ukuthwala ngenyoka kukhona futhi ukuthwala ngenyoka kwehlukahlukene nami nginakho futhi ngiyabaniki inyoka kuyacaca ukuthi wena ufuna inyoka ephilayo noma ufuna inyoka eyumoya uyangizwa and ngizokutshela mina yabona le nyoka lekho athi umuntu umethwele ngayo akuyona inyoka elulu ukuthi ungayibona ishutha nje ukuqala lokho isuka umuntu ezenzela umfanekiso ngoba sikakwazi nokuedithwa kudaliwa ihlayo umuntu atrend adume ngento engekho ukuthwala kunzima baba ukuthwala kunzima baba yebo kukhona ukuthi umuntu athwale ngenyoka alale naye indlela asuka ikhethele ngayo yena lo muntu enyangeni yakhe athi no mina ngizofuna ukuthi le nyoka ilale nami ngingasalali nabantu besilisa kuphinde futhi kube khona nomuntu wesilisa othi nami ngiyayidinga yami inyoka engizolala nayo ngingasalali nabantu besifazane umuntu wesilisa uzolala nenyoka so kusho ukuthi lo muntu wesilisa uyena ozobenika inyoka la yebo like ibhawodi okay okay dokotela let me questions then we are closing we sure to the microphone and 2 questions then I'm going to give udokotela arepe hey dokotela asikaqedi dokotela mina ngicela ukubuza ngendaba yama-gay ne ukuthi mandulo inyanga zama-gay bezikhona na and my second question ukuthi kwenziwa yini umelaphi wendabuko uma umuntu efika kuye ayohlola jiki hawo sebeyathandana lona sekuyigay sekahlala negobela thank you angeke ke ngiphendule into engayazi mina engakaze ngayenza ibona abaziyo labo ukuthi isiphi isimo esibenzisa lokho ke 2 lokho kugay kakhulu einyangeni before engeke ngikhulume ngoba angazi ngokwangale mina ngithanda ukukhuluma ngalokho kwaziwa yimi manje nokuqondane nami so
Ubugeya kuyona into namhlanje. Yayikhona endulo ungathola ukuthi yayifihlwa. Uyangizwa? Babesaba ukuphumela obala. Namhlanje sinamalungelo. Ngihlezi nawe nje la. Uyayibona kanjani? So angifuni sikhulume kakhulu ngalokho ya. Asamba. Asabini. Hamba. Oh. Okay. Oh, sorry. Angifuni ukuthi ngithi inkohlakalo yabo yodwa lapha. Kodwa ngizothi mina angizazi imiso zabo. Kunzima ukukhuluma ngaleyo nto mani. Ngoba funa sitholele umuntu owenza lokho simbuze usukwenziswa yini. Ngizomletha ne. Mama chef. Ngizomletha ne. Ungawari. Next week ngizoshutha nawe. Next week ngawari. I honor. Yes. So ntho ene go go ibutsisa nna gore I'm not too familiar ka dilo tsa o tshwala ngere. But what I've realized gore batho ba tshwala ka dilo tse reng ke dinoga ke di barekeng di rabbit dilo tse jwa. Why is that tshwale ka nja or ka katse like why is it noga fela or a gitse for ntlhaloganya? Why is it specific animals fela? Why is that tshwale ka barekeng ka pudi mohlomong or ka tlou? Angichazela. Lo muntu lo ubuza ukuthi uyabona kuyathwala ngoba lezi zinto esizikhuluma ngazo la izinto esizibonayo so that's why ngibiza abantu asebemkatshubomvu beze bezosifundisa so bayathwala and most you are right bathwala ngeenyoka yes so kufuna ukwazi ukuthi why bangathwali ngenja noma ikati Hayibo bakhona uyathwala ngekati uyathwala ngenkukhu uyathwala ngembuzi uyathwala ngenkomo kuthiwa lenkomo ayithinta ibulawa lenkukhu ayidliwa wathi what yonke into esemhlabeni kuyathwala ngayo baba ngoba into senkulu ukuthi siphumelele sonke into enza abantu bayithole sebethwele indlala inhlupheko nokungabi namathuba omsebenzi ezweni lakithi ukuthwala kuhle kuba ngayo ukuthi nizothwala ngokubi noma nizothwala ngokuhle kodwa sithwaleni madoda I rest my case you are the last one ne you are the last one yeah Okay Dumelang Dimanchis mina Dr 2+2 bengifuna ukubuza ukuthi ubungoma noma isiphiwo somuntu siyakwazi ukushintsha ubulili bomuntu noma umuntu mase ezalwe straight ephila straight bese ayothwasa makafika ephehlweni ashintshe ubulili bakhe abe gay noma lesbian ngenxa yenkohlakalo yakulelizwe nami ngeke ngazi konke ngokulelizwe ngifice linje uyangizwa so angeke mina ngithi kuyenzeka ile ivumelwane zabo makuyinkohlakalo yabo lo nkohlakalo lapho kuleso sikhohlo uyangizwa so kunzima babazalwane ukukhuluma uze ukhuluma uqede ngento ongakwazi kuyenza kodwa uyibona yenzeka nawe kwenye iqake okay dokotela ngoba angikholwa mina ukuthi yabona lento yamadlozi sishawe isikhathi mina ngikholwa ukuthi idlozi kufanele ukuyothwasa sekufanele kushintshe ukuthi wena ungakabani isibongo uphila kanjani uphuma ekhaya elinjani akukushintshi lokho ukuyothwasa kuyogcina usiko lwalaba bantu osuke bekungenile wena ngaphakathi befuna ukuthi ubagcinele lelo siko okuningi asam qhubeka dokotela qhubeka okuningi ngale imikhuba eminingi iphakathi kadokotela wakho umelaphi wakho umethi yena hayi i-treatment yakhe hamba kanje kuba kuwe naye ukuthi niyavumelana yini dokotela bam indaba iphili la kwamanje zantonto kodwa nje abantu ngiyacela sakheni sizwe thina abantu esingena amadlozi noma esilaphayo noma bulapha kanjani asingayicwase ebantwini sithi idlozi lithi singayihambi imncwabo sithi idlozi lithi singahlanganyele entweni ethile ayikho into enjalo nguwe wena osuke wena leyo nto ungayifuni so sigcine sesibukeka ngathi thina manje sikhetha indawo kunendawo singakwazi ukuphila kuzona cha idlozi nalo lumuntu futhi idlozi fanele likuzwe nawe licontroleke siyabonga yo babukela bami emakhaya I hope you are still enjoying this episode with my honorable doctor Dr 2+2 what I want to say to all of you that are watching Munches and Thoughts and my munches that are here with us today, thank you so much. I don't take you guys for granted. Can we all raise our glasses? And say, cheers, Chef Mbata.
Yes. Before I go, as you all know that I am an author before Munchies. I am a Munchie before publishing a book. We've got Munchies and Thought Foundation registered with social development. So in July, I am going to 2 schools, one in Oliven. Any of you that is available, you can join us because we will be going there to mentor the kids. I will send all the details. Dr. 2+2 donated 20 books that I will be taking with me to the school. Those who've got my book, they know this book, it gives you courage. It helps you in so many things. It also teaches you that you can. Dr. 2+2, Yebo. thank you so much for all your support all the time. Siyabonga. And you, noma nje mangicela ungaze uthi no, but ube khona. Imunchies and Thoughts eyethu sonke. The aim of the show is to educate, enlighten, nokuthi sibonisaneni asazi konke. And the Accelerates, I want to say thank you so much. Of course, we will be with them for our Mandela Day. Guys, let's go, because it will be a school and a home in Attersville. So if you can't make it to the school, because of course during the week, home, it will be weekend. Let's go and have fun with the kids. Let's show people that it's not all about us, but we also think about those kids that are there. So Accelerate, thank you so much. You are always there for us. And on that note, it's a wrap. Thank you so much, Dr. 2+2. Yeah.